Bangihlonipha ngoba ngumakoti angifani phela nabo wena phela nje ngaloko nje saxabana sifunde isikole ngicela uthuli uSando ngathi inhlonipho isiyamlahlekela sebeqhamuka sebengenelela kangaka ekutheneni bekhuluma ngothando lwethu ngoba phela uthandana nami bayahamba nje bayagagamela baya kumkami ngaphandle kokuthi beqale kumina ngaze bafuna sicela ukuthi baba wehlisekelo lulaka usakhona bebengaxabani futhi bebengalwe kodwa manje balwa bodwa manje asazi kahle kahle ukuthi kubangwani. Namhlanje sinothando sibize ophila noNtobe noKhanyoso. Sokwenza ngesithi picnic nyana nje into nje sibhorekele siyohlangana nje siyoxoxa ngezakudala. Ukuba umakoti kaDlamuka into right umuntu wakhe ephethe kahle. Nabantu basegcekeni ke ba pretenda kahle. Kodwa umuntu mase sengalena nje ekhulumele noma yini. Kahle kahle kaDlamuka kumnandi ubumakoti uma kwazi ukuyimela ungadependele kumuntu. Sikoni kodwa lemnandi legama elithi sikoni. Lemnandi ke. Kodwa ngiyalizwa nje uma umemeza umuntu. Noma kufanele ngithi wasqueeze. Ngiyalizwa nje uma umemeza umuntu umaketha. Let's go. Umani usuyimaketha. Kodwa ngikuteketisa kamnandi kangaka ngize ngithi amakonzi. Kushuthi usho kwena Ntobe wena impela. Wena phila uthini? Ngithi mamelone noma ngisimavuna. Uthi akalithandi leli gama elithi sikoni. Angazi-ke mina ukuthi waye engalithandi igama elithi sikoni because umuntu osikoni kufana nousqueezer wakho because usqueezer wami ushade nobhuti wami. Wena ngifuna wena ngithi siyazwana mina nawe. Bese ngithi uphila ngibona ukuthi ungene kuliphi igate. But manje ngiyadlula nawe ngaqhubuthe yokaMalibani. Hawu. Mama yethi sonke uzama ukuyikhipha phansi. Usendlini yamafu ungene. No, ayikuthi bengangena endlini yakho. Ungilalele mina ngomthetho eqhubuthe yokaMalibani ngisethi chicken dish. Anginawo phela mina chicken. Hawu. Mina nginihlebe ngiyantshela nizwaninga amaqobo. Fikile umakoti wafika nkosami edabukisela ke ngenalutho. Hayi baba melo washo ukuthi ngangidabukisela. Apha lo mncane udabukisa vele nje nkosami upheka instant porridge makoti. Ungalibona phela uphuthu. Uphuthu la phela angathi washo ukuthi udabukisa porridge. Ngangengifike phela sekwazi ukupheka uphuthu into enkulu kangaka ngoba usamncane. Angithi ngisho lokho uzoyidabukisa umncane indaba amavundla. Shintsha indaba. Mina ngizange ngibe close noThando. Bengiclose naye amavundla kodwa yena ngendlela abona ngayo because uThando ube nezinto kushuthi thina sithanda uThando ngoba khona izinto anazo. Mina into enginayo ngidla nawo wonke umuntu. Angithi nakwazi lokho. Ngisho athiwa ngithenge ini ngiphuma ngidle nawo wonke umuntu. Mamelo nawo ukuthola okwakuthola yini enganginika khona. Kwangafani. Njengamanje uThando angasenda lutho sekuvuka ingxabano sebebengaxabani nasi. And dawe bebenza ngakhona bengani bachomela mina. Mina ngangizwana noThando ngifica ingane ekhaya nawe mavundla ngazwana nawe kakhulu. Silala ngisho ndawonye yonke into sasiyenza ndawonye ngisho sithulisa izingane ekhala izingane sipheka amaparish konke. Mina phela uqala kwami ngasangena endlini kaThando into nje yangonyaka odlule. Mina iyodwa into esiyibange noThando. Ilapha ngibone khona ukuthi uThando ngeke mina ngisakwazi ukuphikisana naye ngoba angithandi ukukhuluma kakhulu. Angeke ngisuke mina ngivele ngisuke nje kuthiwa mina nawe ngisakhulumisana ngaphandle kwesizathu. uThando mayikhuluma kasakwazi kuba ingane ehlala phansi elalele kukhulunywa lokho kukhulunywayo kuqedwe. Ngaso sonke isikhathi makukhulunywa manje usefuna ukuphakama yena. Shamanzi namhlanje mina la ngihamba nosiyacela noBongo. uBongo utheke sizoxoxa kancane nje unengxoxa nayo ukuyidlulisa kithi. Ngiyethemba ukuthi ayisho umuntu ibuyile.
Akasale ihlathini. Hayi umdurayo. Kodwa phela balifake la le ukuthi belungise nerazo. Okwamdurayo ngehlale kanje. Lena noNqobane abakhulumisani. Ngoba manje ayi shuthi lento lena ubafo uxabana nawo wonke umuntu uthi uNqobane ufuna uxabana nalo ungakhulumisani kwabo futhi ngengene khona kakhulu ngoba ngazi Nathula manje mase ngifika. Manje Cha, ngicela ukukhuluma ngendaba lena. lerazo ngoba manje wafuthi Ngoba nenhliziyo ezibukhulu umthethweni. hayi sikhuluma lesilungise. Phela umuntu uma ungakhulumisani naye usuke isitha sakho, umfowenu uyisitha sakho shothi manje sakhulumisani manje uma kungenawe emotweni Cha uma kodwa mina mangibingelelile. Awuthi yaze Mawukuthi uyaphuma kimi. ukhulume edlalela. Mina ngumuntu okwazi ukudlala mina. Angikwazi ukuba serious. Ngikhonzela ukudlala mina. kodwa hayi kunelungu. Awuthi nona mntu Bese ngingadla mina sengingajayela. So ukuthi ubhuti omdala uthwele ukuthi yena uyinkosana ekhanda akasekho umuntu yabo njengoba sishiwo ubaba lapha ekhaya kumele sihloniphane sonke omncane hloniphe omdala so wena mawuzoza ngokuthi wena umdala mina ngazi noma kuyakhokhela ukuthi ushisa impepho wenza ini kuyakhokhela lokho angikwazi Ucela simphezele uthi emhlangeni kusasa. emhlangeni uyokhetha. uyochuza mfethu uyochuza ngesingisi. Hayi. Ngempelezela nje mina ngathi intombi yayishelela nje yona. Ekusemhlangeni noma nguphi uzo emhlangeni ujoshela khona. Phela lezi guaranteed ukuthi izintombi lezo emishela noma ngupha ziguaranteewa ngithi. Intombi nje. Intombi ithiwa noma nguphi kuya ngokuthi uthola umuntu oright isetshwaleni. Kodwa ithola into. lapha no showcase lapha uthi Awunayo show. Hayi lutho. Thina sinabo abantu abakade behamba lento leya balapha. shoulder isiwa amatshitshi lapha emhlangeni. Akhona amanye mbombayi. angivumi leyo kuyokhetha ezodlala ngengane zabantu la Ufuna itshitshi Ufuna mdala. itshitshi. Sangalimele. Phela nami njengamanje ngiyajabona nje ngiyitshitshi kahle ngokwami. Ngiyibone ngazuthi ngiyafana nje nensizwa nsinami ngenxa ukuthi umuntu evele ngangikade nginaye ngangithandana naye kade angishiya ngayihlalela nje ngingedwa nami nje ngiyifana nomuntu oyiphethe kahle. Mfowethu tshela lento yasetshenziswa seziningi ingane manje. Lutho ke. Seziningi ingane engaka. Mimi mfowethu. Ninganikana nina nodwa enibuye nishintshane ngabantu ababodwa. Mina nje ngi-right. Angoko umuntu odla intombi zami uthi ngishintshana nezintombi. Wena odla intombi zami nje. Mangalo uzaqala uzala. Ngeke. Musu kubaleka hlala phansi. Dureza. Hayi Hayi. Oh niyabaleka. Usayona. Ah bangade. Ngibonana abathopic akhe kuthiwa manaka. Sacela. Hayi ngeke mdwayi. Ngeke. Vele ushintshe lowo kumenza umkhomo ngokuthe vele ufuna umkhomo. Ngoba ngiyambona uyakulandela. Udlala noNtobe into engasekho futhi angiboni ukuthi busazophinde bube khona njengasekuqaleni. Uyebo cha ngoba sonke sinekhanda lokuthi mina ngeke ngizwe ngothando naye uthi nami ngeke ngizwe ngoNtobe. So nje angeke saphinde bulungiseka kodwa nje mina noNtobe akekho kadlamuka. Umndeni wonke ayikhwazana mina noNtobe. Sengikhohliwe ukuthi ngathini kodwa mina Usukhohliwe? sengikhohliwe. Kodwa zonke izinto owayikhuluma wena. Angisisi silima mina ngisuke ngivele ngingakhulumi nje Yabona ke inkinga yazi inkinga ukuphi sesitobe mina ngakhuluma nawe ihlele evranti amamkhulu. Yebo sahlele evranti yakhumbula amamkhulu, ngithi yebo. mahlele Usuke ungikhumbuza futhi shona mawukuthi mina nganginephutha. ngilinde phela Usho ukuthi wena Ntobe angithi waba uthe umuntu nephutha la. uyakhuluma bese eyalinda ukuthi angisakhumbula ukuthi sasikhuluma ngayo. Inkinga yakho leyo ukuthi uzothi awusakhumbuli. Cha phela mawukhuluma Ngeke ngizokhumbula. uzukhulume ngento ongayikhumbuli Thando. Mawe sesitobe. Ngeke uzukhulume ngento ongayikhumbuli uyikhuluma Usho kanjani into mase ongayikhumbuli. sangikhuluma. Cha uyikhuluma kanjani into ongayikhumbuli. uThando
ukukhulela kwakhe kwi-TV cause efika ekhaya ngifika nami ngimfice ingane cause ngangingekho ngifunda. Ngifice ingane e-right, e-quiet, ethulayo, eyiphethe kahle. Ngokuhamba ke kokukhula mhlambe nakho ukuba kakhulu kuba exposed ku-TV ngingasho ngithi kumoshile. Indaba nithi mina ngithanda ukukhuluma. Wenza njengamanje. Nina anifuni umuntu okhuluma. Wenza njengamanje. Anifuni. Lana ngaqale mina ngiyakubuza nje kahle makoti wenza njengamanje. Ngitshela iqiniso Ntombi. Awutshela mina iqiniso? Yes. Usutheni kimi ngeqiniso? Ngithe mina Kuyadependa Thando. Kuyadependa isikhathi nanenkulumo nanesihloko. Angikwazi ukuthi mhlawumbe sikhuluma ngento ephathelene nenjabulo bese ngithi enavala umlomo wakho ungakhulumi. Vele uzokhuluma sikhuluma ngento enenjabulo phakathi. Ngisakwenza mina ngithanda ukukhuluma. wenza njengamanje. Ha umbuzo. Uyakhuluma nje vele. Wena wenzani? Ngiyakhuluma nami. Kade ngithule nje mina ukukhuluma Nami wena. ngeke ngathula njengakulana. Yabo kodwa ilibe lesifike la. Ukhulume ke wena. Ilibe lesifike la. Silalele wena. Silalele wena. Ngenapho. Kahle bese uthi ungenaphi pho. Uyabona nje uphina uyakuthanda ukukhuluma lo. Bese yathi mina angikuthanda lo yakuthanda nje ukukhuluma futhi uyahlena angazi ubona ukuthi unjani. Uphilano noThando vela bevele bengazwani ngisho besafunda ke nje. Akaze vele bezibejwayelana. Hlezi bexabana nje vele. Cela sivele sinike ithuba siphumele ngaphandle vele sishayane ngoba yikho lento kahle kahle wena nami. Ngeke ke mina kufuna nami. Uthola phandle lento kahle. Wena unenzipho. Thina sayaqhathwa siyalwa. Wena bamsamayo. Ukuthi kunenzipho kusho ukuthini? Mina ngokushaya wena ngokushaya ukhothisa. uThando phela unenkinga nawe. Angifuni mina umuntu ekhulume nami kanjoba nami ngiyakwazi ukukhuluma naye mayithi ngiyamdilika nazo zonke izinto. Osisi bakhe bebemhlohle wrong. Mina akekho umuntu engimsabayo ngiyakusho namanje. Phela mina ngonishaya ngiqede ngahlawula. Ngishaya ngiqede Basukuma. Kahle angimfuni eduze kwami ngoba unenkulumo la khona yena kunenkulumo. Ufuna kuthiwa ngihlawula. Baxa manje. Ufuna kuthiwa ngihlawula nginayo imali yokuhlawula ngani ntama? Lethe ngihlawula Ngona imbuzo Thando sala phansi enkosi yami. Kodwa ubani ozohlawula imali yenkonjeni lalela Sengushayile lokho sekuyisokuhle kwenzani kubanisa nabantu. isibindi nje Mina akho ngisho ngimsabayo la. Lana sisitudu ubheka lesangeke ngisingenzeni. Lesi ufika nokuthi ngasekandla kaye wani. Kungiphatha kabi ukuthi uThando wasiphakamela. Kungiphatha kabi nje lokho ngoba uma ukuthi unenkinga akumele lokho ephakama. Kahle phela thina kufana nosisi ngamadoda akhe ngoba singosisibendoda. Akumele ukuthi asimele thina. Uma ukuthi unenkinga kahlale phansi akhulume nathi kahle. Uzane akuzona ezobekwa la ngisacela bafethu mfowethu ngobani umtshele jinduza akuzona yaba mayefuna sodibana lapha ubudlelwane bami nomfowethu Nqobane ngathi uma ngingachaza kukhona ukuthi namhlanje siyazwana kusasa siyazwana nje ngicabanga ukuthi into vele ejwayelekile kodwa okwethu akufani nokwabanye sibeko mali into uzane esikwethu mina bafuna uzobaba ekuseni nanomndeni ekuseni nanomndeni ezane zafoneka la Ula wena wenza ngani apheli
lokufaka kwelinye into uzamlezi siyoyibeka phela endlini kulungela kunazini ngena nenduku hey yoza nezakho ngishaya mina hayi bo yokushaya mina hayi bo mntu uphethe into zami ngeke phela uthi ngathi ngiyindoda ngimdala ngengaka ngoba sengengaka nje uba beseshiye ngiyindoda ngengaka kukhulunywa ukuthi ngisebhizi ngisalandelwe izinhlamba utukwahle uphethe zami ugagamela musu uyangini uphethe zami nayi message wenzani ufunani shaya hayi ukhalala hayi ngeke iqaphaza into zami bese yini ngeke ngibona ulalela yazi ukuthi uzagoza sixoxa aziba lo yangijwayela lo ayangijwayela zakho lo ezakho lezenduku yazi uhlaba ngicela wena kusasa isigcawini ngicela siyalamana kahle kahle mina ubaba wangitshela ukuthi mina singamaficana nkundleni naye kodwa ngendlela enza ngayo wenza ngayo ukuthi ngidala ngalendlela kimi ukuthi uyabona vele ngixaka wahle wathi ushandla yazi ushaya indwabe na ngade hlula ukusetha umakoti angeneke lo makoti ulami wena wathi lo mina ngamtshela akade ngamtshela hayi ngilahlekele umfazi mina mfowethu uphi mandwana in fact wabaleka usinyama Namhlanje sinothando sibiza omama no-anti ukuthi bazosiza sixazulule indaba kaBalibanzi nobaba Melonje ngoba bexabene nje. Uthe mangifika uma kaBalibanzi uyasho ukuthi engathi abakhwenyana bethu abazwene ngabuza ukuthi bese keke wakhona nokhuluma nabo washo ukuthi cha omama bengaze bakhulume nabo nosisi ngokunjalo bengaze anti isikhathi esiningi vele mina uhlale ngekho kuhlale ngisetohweni ingakade simcela ukuthi mhlawumbe uanti angakhona ukukhuluma nabo ngoba omama nani bomani khathele yanaze ngikhathele mhlawumbe kulokhu anti naye akazami naye ukukhuluma nabo ngendlela akhuluma nabo ngayo kungiphatha kabi ngoba izingane zendoda eyodwa lezi akwazi ukuthi abantu kuze phela usuku egcikeni bengakhulumisani kodwa kube nokuthuleka nje okukhona kungiphatha kabakhulu ibhlungu ke lento eyenzeka la ekhaya ngoba laba bantu bathe mabeshiwa la ekhaya kwathiwa wathi umfowethu uzela amadoda namhlanje lamadoda wona abhidliza umuzi ngoba ukubhidlika komuzi lokho akwazi ukuthi amadoda amadala eganiwe azolwa egcikeni ephakamiselana amazwi abalungisa ikhaya bebonisane makukhona lapha kuphambana lapha bangaboni khona ababuyisane ayifowethu sigcobene la asibuyisane la akukwazi ukuthi kube isibonelo bona benze kanje isifundo sini abasinike izingane mina bengicela kini komakoti nibambisane noma nibona ukuthi inzima iyashisa bambisanani ngoba nazogana la ekhaya futhi ningayingeni into eyenziwa abakhwenyana beningathatha isayidi makoti njengoba u-anti echaza nje kahle kahle thina vele bese ugcina sesithatha amasayidi mina bengengiliyeka isayidi la siyacela ngifuna uqamba amanga ngoba uyena vele umuntu engeza ngaye noma khona into engishoda ngayo ngisiza uyena ongazi ukuthi ngiyadla wena ongazi ukuthi ini uzocela ukuthi nisitholele bona yesizwe
Makoti bayasifikela lapha. Sengibe nokudumala-ke ngoba mina isikhathi esiningi ngiyazehlela ngiyazenyukela, isikhathi esiningi angikho ekhaya. Angazi ukuthi kwenzakaleni ekuqalephi kwagcinaphi. Kodwa ngizwa kuthiwa khona ungaboni phakathi kwenu ngasolinye. Mina ukungena kwami la ground angikho ngisho ukuba khona nje ngoba ngihamba naye lona kimi nje ufana nesitha kahle kahle. Ngizwa kuthiwa khona ungaboni ngasolinye. Ngabe baqinisile nima bebika ukuthi khona ungaboni ngasolinye? Cha anti baqinisile wawungekho kwaba nokungaboni kahle ngasolinye nananga mfowethu siyagcina siphendulana kabuhlungwana kwangena namagama azinhlamba. Nizele lento lenizoyispreada kube igciwane lisabaleleke einganeni zenu. Nizothandana ingane seyidlala lo mdlalo enodlalayo. Awumuhle. Hayi njengoba ubusushilo siyakuzwa anti nathi sike sathi ukuyinqumuza sibizana eceleni njengamadoda ukuthi uyabona ukuthi izitha zethu mfowethu ziyajabula manje. Ukhona ubabweni onzalayo umuntu wangaphandle ungena kakhulu baningezwana egcekeni. Ukhona nobabweni onzalayo omunye. Ake lento esizoyenza ngizoyenza ngoba ngenzela abantu basekhaya ukuthi bengaphatheki kabi ngami naye. Mina kodwa akukho kumina enhlizweni yami ukuthi ngixolelene mina uyisithi yohleze isitha kimi futhi yozengena ethuneni eyisitha kimi. Nawe wasuka khuluma kabi futhi Mawuthi ngisho ngihlula izingane zami. Ngikhulumela egameni lokuthi uzongishaya ngithi uzongishaya kanjani ungayishaya ezakho. Nakho naye ukuthi ngizokushaya ngangekuza ngenze thuthuke uyeke amagama athi. Anukwazi nokuhlala phansi nibonisana manje lokhuzana kufanele nixoshane. Nixoshane. Akekho umuntu onomuzi phakathi kwenu. Akekho. Ayithethiswe. Umuzi uyo okwakhiwa yini nakhela ubabweni ngoba ngasona ngisho wento omuzi. Aninawo umuzi. Mina senginengane ngubaba onengane akekho umuntu ongathi ubaba kimi ongangenzela ilutho nje. Njengaye nje unqoba nje umdodovo ekhehle lidala elimile ndakuhlaza elingazi ngisho ukwenzani elikhuluma udla ngomlomo nje kuphela. Ulemo nje lapha mawumuntu okwazi ukuthi ungeke uhlale unolimi. Uyabona usuza ukuthi abantu bayanukela egcekeni wena ufana usuke phambi kwabo wena usubona ukuthi abaphume. Into eshoda nje kubo mhlabaze bedodiswe behlaliswe phansi umuntu eyazi indawo yakhe nomunye eyazi indawo yakhe. Musana ukukhwela pheke amakhanda omabeni. Labo makoti musana ukubanikeza esinye isithombe. Mabexabana kufanele nani bexabana. Ayidlule thelelana amanzi nikhumelana umlotho iphelile. Indaba leyo uthi ngixoshe ekhaya manje ingiphatha kabi ngoba mina wazi ubaba mina ngiyofana ukufa ngaphuma la. Manje yena manje sezenza umnumzana mina khohlwa mina uyothatha isibhamu ngcono esifaka ekhanda mina ngeke akukho nje ayongenza khona. Ngiyathemba ngoba useyingane mhlambe usecela kusazulu ngoba mina nginankinga nanje mfowethu. Ngizoyibamba nje ngomthetho mina engawufundiswa abazali kuphela. Mfowethu lokho kwenzeka ngathi wedlule ungaphinde kwenzeke. Mfowethu konke lokhu okwenzakalile phakathi kwami nawe wenhlamba nani nongaboni kahle ngasolini. Angabe isinengiso nasedabelo ngithakudlule mntaka baba. Qhubeka nempilo siya phambili sikanzimoso baba. Ngiyamxolela mhla ngamnquma ngazi ngiyomnquma ini ngize ngimxolele kodwa kuyoxoxa kwisicephu emzimbeni wakhe esincane ukuze ngizoba noxolo ngoba manje uxola nginalo. Kuyohlepha ukuhlathi noma uyozaca noma uzohlanya kodwa ukuhlanya ekubonayo okuzayo.